Ngizwile yini na nalabafana bashaya ingoma? Bese ngizwile yini na nalabafana bashaya ingoma? Bobani laba abashaya le ngoma? Abafana basemzini, abafana ba-president, abafana basemzini, abafana ba-president, sebeshaya badume ngazo, sebezoshaya ingoma, sebeshaya badume ngazo, sebezoshaya ingoma. Ngithi kusho mina ngontuku zamashinga zimshayisa mcija futhi zimbabula. Ngithe mangela sanoya amakhanda impandla kwaxega amabhuluka kubafowazana kwacaca ukuthi sekufike nabo. Ngithi ngumfico wensizwa ihlangene ishaya ingoma ngiboqhamuka nami ngavume yami zonke zaphenduka zabheka ngakimi zakhela. Ngithi awubheke igwili ziyadla ziyasutha ziba kusutha bese konke okusalayo zikulahlela kimi ngoba zithi izinethu udustbin kanti ishaye phansi. Ngithi ngusimonye sentombi engithe mangiqhamuka zahleka kancane kwavele kwacaca ukuthi zayivele singithanda kwaze kwavungazela amasokazi. Ngithe mangimemeza ngiphezulu kwadla kancede kwaze ngaphilela phesheya entabeni zakwashaya baswanikini ikhanda ujamula ukuthi wathi hambani bafana labantu bawugcina kunikhomba ngeke besanithola. Ngithi ngiphuma khona emsinga esigodini sakwazenzela umfula engibuza ngibuza yona ingcwele. Ngithi uyinkinga sikhumba sehlule besho ngoba uhlule bethi bakunqamula inyawo basala babambe ngazansi beyibuza ukuthi lo mfana usinda kanjani ngoba thina sehliloyisa. Ngithi loyo ngumthandi wemali kodwa amandla wabona. Ngithi kusho mina osindelani uyophuza ubisi.